Sanibonani. Ngicela ukuxwayisa we we wemAfrika, wemnguni omuhle, wengane yakwethu. Ngicela ukuxwayisa. Uma ungangilaleli uyongikhumbula mhla leli langa leli lifika kuwe. Yabona ngishaya ngishaya isikhonkwane. Ngishaya isipikili sokugcina manje ngixwayisa abantu ngempela ukuthi ungazenza zonke izinto emhlabeni kodwa uma ngabe ungenabo ubudlelwane nomenzi wakho nomdali wakho nomdala wezinsuku nomenzi wezinto zonke uyongikhumbula mhla leli langa leli lifika. Lalela-ke, ngifunda uJobe 7, incwadi eyaziwa yiwo wonke umuntu oyikholwa nongakholwa uyayazi le ncwadi. Ngiyakuphindela futhi ukuthi uyizwe kahle. Jobe 7 verse 1. Umuntu akasempini yini emhlabeni? Imihla yakhe ayinjengemihla yomqashwa na? Njengenceku ekhefuzelela ithunzi, njengomqashwa obheka umvuzo wakhe. Kanjalo ngithole ifa lezinyanga zobubi, ngimiselwe ubusuku benhlupheko. Lapho ngilala phansi ngisho ngithi ngingavuka nini ngokuba ubusuku bude, ngigcwele ukubinyabinyeka kuze kuse. Inyama yami yembesiwe izimpethu namagade othuli. Isikhumba sami siyaphola sibuye sibhicike. Imihla yami iyashesha kunesaluko, iphela ingenathemba. Angazi noma ungizwe kahle. Imihla yakho iyashesha neyami kunesaluko iphela ingenathemba. Qhubeka-ke wena wenza umathanda emhlabeni, utshakadule, udle ubusha bakho, udelela abantu abadala, ungafuni ukukhuzwa, ungafuni ukulalela. Uyongikhumbula mhla leli langa leli lifika kuwe. Ngiyaphinda, uyongikhumbula mhla leli langa leli lifika kuwe. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.